Indumandumane uDr Khehlelezi uphinde wasusa ukushisa ey'nkundleni zokuxhumana echoma. Kule video kuvela uDr Khehlelezi efake impahla ukubonakala sengathi ithungwe umthungi thizeni ethungela yena. uDr Khehlelezi uthi indoda kufanele ime njengaye emzimbeni, umzimba wayo nje kubonakala ukuthi umzimba wenkeshembe. Ifanelwe yimpahla noma kuthiwa unoname kodwa nawo uhlala. Obese kubeka futhi ukuthi ey'nyangeni zonke ayikho inyanga efana naye, inyanga ededela isidwedwe nenyanga ephethe isitayela, uyena uqonqa. Hayi bafana hayi ngeke umuntu wakho umbhekisise nje ukuma nje uyabona nje inkeshembe nje manje senhlula yini ukuthi nime kahle unoname kodwa uqondi hayi mayi musayi hayi bafana imani kancane inyanga nje hayi bafana hayi ngeke umuntu wakho umbhekisise nje ukuma nje uyabona nje inkeshembe nje manje senhlula yini ukuthi nime kahle unoname kodwa uqondi hayi mayi musayi hayi bafana imani kancane inyanga nje